Pasteurizer. Ezweni lase-Sokovia eRussia, okuyizwe lalihlaselwe izimpi ngenhloso yokuzuza inkululeko, okunosopolitiki bandawonye abalamanayo okwakuDmitry Belov nomfowabo owaziwa ngoGeneral Arkady, abaqala iqembu elikhulu lomzabalazo wenkululeko yabantu basendaweni yakhona eSokovia. Lezi zelamane ezimbili zabonakala zizoba abaholi ababezoletha ikusasa eliqhakazile endaweni yaseSokovia. Izwe laseSokovia ladela konke ngenxa yokulwela inkululeko lalahlekelwa amasosha amaningi elibhekene neRussia. Ngesikhathi kuliwa kuqhubeka nokuchitheka kwegazi, umhlaba wonke wakubuka lokho ngokusaba kokufisa ukwazi ukuthi igazi lempi iyophela nini. Nangempela kuphelanga sikhathi waphenduleka umthandazo wabantu ngoba uDmitry amabutho aseRussia amphahlaza nebhanoyi washona. Nokuyilapho lo mzabalazo waseSokovia wangasahambi ngendlela ngoba uGeneral Arkady wayesewuqhuba yedwa sekwafana umfowabo. Wahluleka nokucontrola irevolution ngendlela kade kwenzeka ngayo, nokwagcina sephelile ngaleyo revolution. NoGeneral Arkady wabanjwa waboshwa ngenxa yegazi elichitheke ngenxa yakhe, ufa abantu ngapha nangapha egameni lenkululeko. Kwathi sekwaphela iminyaka ewu-17 kuGeneral Arkady kuvele kufika iy'ndaba ezimthusayo ukuthi umfowabo ababeqale nayo umzabalazo wabetray isinqumo sabo ukuthi wayefake ukufa wenze ngathi washona kanti uyaphila. Lokho samcasula kakhulu uGeneral Arkady isenzo somfowabo ngoba wahloma ngamasosha akhe wakhipha umbiko ukuthi kufanele atholakale uDmitry noma kanjani. Ekade la madoda esenza uphenyo lawa ayethunywe uGeneral Arkady, uphenyo lwabo labaholela kwenye indoda eyayingaba nolwazi lokuthi uDmitry angatholakalaphi. Bayisarawunda le ndoda bayithola yaphuma esebaleka, kodwa la madoda kaGeneral Arkady babengafuni ukumyeka, beholwa isosha likaGeneral Arkady uVlad owayehambisana nentombi yakhe uTatiana. Abasebenzisana ndawonye ukuyibamba bayithole le ndoda bayithatha sebeyisa phambi kaGeneral Arkady. U-Arkady seyibuza imibuzo eminingi le ndoda ngobhuti wakhe uDmitry, engatholi impendulo waze wayibopha iy'nyawo ayibhekisa phansi ngekhanda. Waqhubeka noyi-torturisha for ukuthola information. Masese-America elinye isosha igama lalo Michael Knox elalikade liye kumsebenzi through ukushonelwa umfowabo u-Andy ezandleni naye bebeyisosha naye. Wathatha ibhanoyi elalisuke e-America liye England ukuyovakashela umfelokazi kamfowabo uRachel nendodakazi kamfowabo uDanny ena-15 years. UMichael wahamba wafika eLondon, wafika wathatha i-taxi cab eyayimuse ehhotela. Udriver waleyo taxi cab wadlala iradio emotweni ejabulela iy'ndaba ezayikhulunywa erayidweni ze-semi-final yebhola elalizodlala khona e-England phakathi ke-West Ham United yase-England eyayizobhekana khona neDynamo yaseRussia. But tell me, big man, whereabouts you from? From the state. uMichael wayengayena umlandeli nomthandi webhola, watshela udriver ukuthi ucela ngambuza imibuzo yebhola futhi ngathi naleyo red angayicisha. Udriver wecab wasihlonipha isicelo sikaMichael wayicisha ired. Emzini kamfowabo kaMichael intombazane uDanny wayecela uma wakhe ukuthi ucela ukuphuma out nabangani bakhe bawubuka ibhola estadium. uRachel wakhumbuza uDanny ukuthi uyakhumbula yena ukuthi kulezi iy'nsuku ugrounded akavumelekile ukuzula, kufuneka indawo ngenxa ye-punishment yakhe yomthetho awuphulile. Kwaqala impikiswano enkulu phakathi kaRachel noDanny. Wacasa uDanny wasendela i-boyfriend yakhe uBrendan imessage emtshela ukuthi ngeke bakwazi ukubonana ngoba uma wakhe akafuna ahambe. uBrendan wancenga uDanny ukuthi babonane, akeqe. uDanny wenze njalo ngempela, waphuma ngewindi weqe ephuma ngemuva engabona umuntu. uDanny wethuswa yindoda yambamba ngemuva walwa naye, nokwathi lapho unyuka khona wethuka ukubona ukuthi kanti ubhuti kababa wakhe u-Uncle Mike. You scared the shit out of me, Uncle Mike. uDanny wabingelela u-Uncle Mike. u-Uncle Mike watshela uDanny ukuthi noma sengikubambe weqa ngokungemthetho nje, ngize la ukuzonivakashela, ngifuna ukuthatha out namhlanje ebusuku siyobuka igame ye-West Ham emkhombisa amathikithi. uDanny watshela u-Uncle Mike ukuthi ubethanda ukuyobuka lelo bhola naye, wathi kodwa uma wakho kubeke kwacaca ukuthi akavumelekile kuya ndawo. uMichael ngokufuna ukuspenda isikhathi noDanny wahamba waya kwi-bar kaRachel for ukuyoncenga uRachel ukuthi amvumele ahambe noDanny. uMichael wavela wabona isithombe sakhe nomfowabo besishuthe beyamasosha, wavela waphatheka kabuhlungu ngokushonelwa umfowabo, wacabanga iy'khathi ababebanazo. Wangena uRachel unkosikazi kamfowabo wabingelela uMichael. uRachel wanothisa usizi olwalubhalwe emehlweni kaMichael. Kade ebuka isithombe, uRachel watshela uMichael ukuthi ukushona kabhuti wakhe akulona iphutha lakho. uMichael wacela kuRachel ukuspenda isikhathi noDanny nokuthi baye estadium namhlanje ebusuku. uRachel wavuma. Kwathi ngalelo langa ebusuku, ngesikhathi inqwaba abantu abaningi ababezobuka ibhola bethutheleke estadium, uGeneral Arkady wayesalandela umkhondo kamfowabo uDmitry. Wayesendleleni eyakhona naye estadium ezokwenza isibhicongo ngesikhathi enye indoda ayihambisana naye igama layo uVictor yazenza omunye umuntu oqhamuka kwepress bamvulela wangena estadium. Ngesikhathi elinye iqembu lemgulukudu kaGeneral Arkady bezenza ithimu yama-paramedics behamba ngey'thuthuthu nangemoto enkulu bavunyelwa bangena estadium. Intombazane uDanny wagcina ehlangene ne-boyfriend yakhe uBrendan. uDanny wa-introduce i-boyfriend yakhe ku-Uncle Mike, kodwa uMichael akamthandisisanga lo mfana uBrendan. Wathatha uDanny wahamba naye sithi abaye kuma-city, ayithi ngathi bangaqale badle i-hot dog la
elambile. Let's get a hot dog. You want a hot dog? I'm starving. Bafika ngempela bahlala kuma-seat abo nasestadium kwakugcwele abantu bezobuka ibhola. uMichael wakhumbula indlela umfowabo ayethanda ngalo ibhola, especially i-team yase-West Ham, ukuthi ngabe ujabule kanjani ebuka ibhola nendodakazi yakhe. Nokwathi uma etshela uDeni leyo nto wacasuka uDeni ethethe uDeni ethi akamazi ubaba wakhe wayecabangani ukuthi azanikele ngempilo yakhe ukuze kuvikeleke iy'mpilo zabanye abantu. uMichael watshela uDeni ukuthi ubaba wakhe ubeyisosha. He was a soldier. He took an order. Well, it was a shitty order. uDeni watshela u-Uncle Mike ukuthi njengoba Demuzwe ekhala ngokuthi ulambile, naye uDeni useyaziza ukuthi ulambile. Wasukuma lapho uMichael eseyothenga into ezodliwa. uDeni ngokubona u-Uncle Mike esehambile wasukuma uDeni eseyohlala eduze kwe-boyfriend yakhe uBrandon. uVictor lo isigebengu wahamba noGeneral Arcade wangena kwi-press section yase-stadium ufike wacisha amalayithi ase-stadium kwabamnyama. Nokwathi lapho ukukhanya kwase-stadium sekubuye back, umphathi wabasebenzi uSuperintendent Steve Thompson wabhekisisa kubona bonke abasebenzi base-control room efuna check ukuthi yonke into ihamba kahle, kodwa akazange notice ukuthi ama-security camera ase-stadium awasekho. uGeneral Arcade watshela labantu bakhe ukuthi abawongena ngaphakathi e-control room babulale bonke abasebenzi bashiye kuphela uSuperintendent Steve Thompson. u-Arcade watshela uSuperintendent Thompson ukuthi njengoba ngibulale bonke abasebenzi ngashiya wena, ngifuna ukuthi ulandele yonke into engiyishoyo. Kodwa ikhehla lanqaba ukukwenza lokho. u-Arcade walisabisa ngokuthi uzobulala unkosikazi walo uSarah nendodakazi yalo uChloe nendodana yalo uBen. It's Sarah, Chloe, and Ben. Want you to make sure that he stays in his car. uSuperintendent wasabela ukuphepha komndeni wakhe wavuma. noGeneral Arcade waqala lokho aze ngakho. estadium uMichael wathi mayebuya mayefika kuma-seat wethuswa ukubona ukuthi uDeni akasekho esihlalweni sakhe. wakhipha ifoni ethi uzama ukumfonela kodwa akangamtholi efonini. kanti futhi izinto zaya ngokushuba ngokomyalelo kaGeneral Arcade ngoba baqhumisa wonke ama-transmission towers ayizungeza istadium okwenza ukuthi kungabi khona inetwork estadium sonke, umuntu angakwazi ukufonela umuntu ongaphandle kwestadium. bonke abantu ababezobukela ibhola babethuswa ukungabi nama-network emafonini abo. uVictor waqala lapho wenze facial recognition program ngokomyalelo kaGeneral Arcade ukuchecka ubuso babantu ababeze estadium for ukuthola uDimitri. It will find them. We hunt by computer. igame yebhola isaqhubeka idlala. uMichael wayesafuna uDeni estadium, okuyilapho ahamba wazohlangana nomunye umfana weNdiya osebenza khona la stadium njenge-assistant steward. igama lakhe kwakuFaisal Khan. ayemcela ukuthi amlekelele athole le ndodakazi kabhuti wakhe edukile. uFaisal Khan ngokuhluleka ukuxhumana nabase-control room nge-radio offer wavuma wathatha uMichael for ukumusa e-control room ukuthi bawomcheck-a kumakhamera uDeni. kwi-elevator uMichael noFaisal bahlangana no-Andre, esinye isigebengu sikaGeneral Arcade esazenza security. ngesikhathi sebecela baphelezele e-control room babona ibheji lika-Andre lingameshi. uMichael noFaisal babona ukuthi fake ye-security guard le. How come you got Ron's badge? uMichael akachithanga isikhathi wa-acta ngokushesha for ukuthi adefeathe u-Andre, wamdubula wambulalela khona lapho. eqeda ukubulala u-Andre uMichael wathatha i-access card yakhe neredio yakhe watshela uFaisal ukuthi enzeni. wathatha isidumbu sa-Andre wasifihla etoilet. uMichael wethuka kakhulu uma evula isikhwama sika-Andre efice ukuthi isimo sishube kakhulu kunalokhu abekucabanga okuzoqhunyisa istadium la. What is it? uMichael ngokulekelelwa uFaisal wayemtshela ukuthi ezinye izinto yihlalaphi. wagcina eyitholile enye iredi esebenzayo wayiqaqa ukuthi athole ifrequency yamaphoyisa. watshela amaphoyisa ukuthi ucela ukuthatha over avikele istadium la esizohlasela. amaphoyisa athuswa yileyo information kaMichael aseyidlulisela ku-chief commander omkhulu uCommander Daniel Steed, kanti uzofuna ukuthola i-information kulo superintendent osestadium othunjiwe. uChief Commander Daniel Steed mayebuza ngesimo estadium kwaphoqeleka ukuthi ikhehla liqamba amanga lethi kuhamba kahle. uCommander wamaphoyisa wabuyela kuMichael wamtshela ukuthi akayeke ukwenza ama-prank la ngoba le prank yakhe imosha isikhathi samaphoyisa. wasuka lapho uCommander wayinqamula lokho kuxhumana for ukuthi uMichael mayesezama amaphoyisa okwesibili angabe sawathola. lo wesifazane wahambisana neyigebengu uTatiana wayehamba echecka bonke efuna ukuza be-reporter back ukuthi bonke basekhona yini. nokwathi lapho uTatiana engayitholi impendulo from u-Andre obulawe uMichael wathumela imeseji esheshayo kuGeneral Arcade ukuthi u-Andre akaphenduli. kwasuka amadoda amaningi esehambe ethi ungathi u-Andre basithola ngempela etoilet isidumbu sika-Andre wayefile edutshulwe ekhanda. ba-reporter back ukuthi u-Andre ufile udutshuliwe. Andre is dead. Shot. Police? Police don't leave dead bodies in toilet cubicle. kwenye indawo uMichael noFaisal base besebenzise i-access card yakhe u-Andre for ukuthi baphume babaleke kule ndawo babuyele estadium. kanti uGeneral Arcade uzoyibona escreenini i-movement ye-access card ka-Andre. wathumela amadoda amabili ayehlomile u-Anton noVlad ukuthi babaphuthume. wabeqhubeka wasendela uMichael imeseji kwi-radio over. Our intentions are to threat, not violence. So let's make a deal.
uMichael noma wayezazi ukuthi uyisosha kodwa wabona ukuthi impilo kaFaisal ingaba sengcupheni. Wamkhombisa isithombe sikaDanny efonini emtshela ukuthi yile ngane ayifunayo. Wamkhulula wahamba uFaisal esebuyele estadium wasala eyibambela yedwa impi uMichael. Asiphelanga isikhathi eside ehambile uFaisal wafika uAnton noVled babehlome ngeibhamu befuna uMichael. Nokuyilapho kwaqala khona kushawana kudutshulwana ngesibhamu. Nokwathi emva kwesikhathi wabulala wamabili lamadoda uMichael. Esehleli lapho ekitchen wasenda back imessage kuGeneral Akkad ukuthi usewabulele lamadoda. Lokho kwacasula uTatiana esizwa lokho wahamba eseqonde khona ekitchen. Wethuka ngempela uTatiana seyibona iboyfriend yakhe uVlad esishonile. Wahlaphaza yonke into eyayikhona ngaphakathi ekitchen. uMichael wayesenethemba lokuthi usazothola ukuxhumana namaphoyisa. Wahudula isidumbu sika-Anton enyukele naso phezulu erofini. Mayefika phezulu wasidedela ngaphandle kwestadium ukuthi sibonwe abantu bomphakathi abangaphandle. Lokho kwadala ichaos ngokushesha amaphoyisa ayesefikile lapho. uGeneral Akkad ngokubona isimo sikaTatiana sokushonelwa iboyfriend wayembuza ukuthi usazokwazi ukuqhubeka nale mission abeze ngayo. Wathi uTatiana uzoqhubeka futhi ufuna ukuyibulala le ndoda. Can I kill him? Of course. You'll stamp him out. uMichael wayesephezulu erofini wabona inqwaba yamaphoyisa eyiqhamuka ngaphandle wakhululeka ngethemba lokuthi amaphoyisa azokwazi ukulawula lesi simo esenzeka la estadium. Kwafika nochief wamaphoyisa wayexolisa kuMichael ngeradio emtshela ukuthi uyaxolisa ngokuthi angamkholi ekuqaleni ecabanga ukuthi uyamprank. Waqhubeka uchief ebuza kuMichael mayelana nesimo. uMichael wachazela uchief wamaphoyisa ngokuqhubeka kwesimo esila ngaphakathi. I appreciate what you've done here, but a lone hero at this point. Igebengu zavela zasuka zawahlasela enewsroom yala estadium. Zabakhomba ngebhamu labo basakaza ibhola. Zadubula iy'ntatheli zayibulala live kwi-TV kubuka wonke umuntu. Uchief Commander wamaphoyisa wa-request i-special force ngokushesha ukuthi siphuthume la stadium so-control isimo. Ngaphakathi estadium ababengazi ukuthi kwenzakalani ngaphandle. Imeshi yebhola yayisaqhubeka lisadlala ngaphakathi. Nabalandeli babesaqhubeka beselebrate le semi-final. uMichael waxhumana noFaisal wayesafuna uDanny. uMichael etshela uFaisal ukuthi lolu daba ligcine kuyena ngaphakathi angalitsheli muntu ngoba lokho kungethusa kutatazela abalandeli bebhola kube ne-disaster engaholela ekufeni kwabantu abaningi mase benyathelana bebaleka. Ngaphakathi e-control room uVictor wabukisisa kwi-security camera footage ebukisisa kahle lo Michael osebulalela amadoda ahambisana nawo eqhubeka nokusesha kabanzi ngale ndoda uMichael ukuthi iwubani. Nochief wamaphoyisa wazama ukuxhumana noGeneral Akkad efuna ukuzwa iy'mfuno zabo kodwa akuhambanga kahle. Lesehlakalo abasibone ku-TV kubulawa abantu live. Amalungu omphakathi abantu abaningi bagcwala ngaphandle kwestadium befuna ukwazi ngokuphepha kwezihlobo zabo ezazingaphakathi kwestadium. Amaphoyisa ayizama ngayo yonke indlela ukulawula isimo esasesishubile. Phakathi kwalesi sixuku sabantu kwase kukhona noRachel owayekade ebone leso simo ku-TV yasebar yakhe wavela wasuka khona lapho ezestadium ngokuthi ingane yakhe uDanny nomfowabo kamkhonyane wakhe uMichael bala estadium. Khona lapho ngaphandle kwestadium kwafika enye ichief yasestadium amaphoyisa egama layo uCho. Wathi mayebuka lesidumbu sika-Anton esiqatha phezulu watshela uchief mayelana nale ndoda u-Anton ukuthi bisebenzela uGeneral Akkad owumfowabo kaDimitri lo ofunwayo. Thousands have gathered in the street at the mere mention of Dmitry Belov's name. Uchief ngokuzwa lokho wathumela umyalezo osheshayo ukuthi lo Dimitri kufanele atholakale ngokushesha aphuthunyiswe kumfowabo uGeneral Akkad kungaze kuchitheke igazi eliningi. uCho waphikisana nesicelo sikachief wathi lokho kungaba ingozi kakhulu ngoba kungastabilize iRussian region ngoba uGeneral Akkad angafuna ukubulala umfowabo live ku-TV kubuka wonke umuntu. Lokho bese kubeka engcupheni impilo zabantu abaningi baseRussia. If Arkady kills him on live TV, it'll cause a shitstorm. E-control room ngesikhathi uVictor esasesha ngoMichael bethola ukuthi uMichael oyi-veteran soldier bathola nangobuhlobo bobudlelwane anabo ngoDanny enye yentombazane eyayikhona la estadium bayibona nabo kwikhamera ukuthi khona. Bathola yonke identity kaDanny basebenzisa yena ukuthi bacuphe ukuthi bathole uMichael. Ngesikhathi uDanny exabana ne-boyfriend yakhe uDanny eyikhahlele wathi esebuyele esihlalweni sakhe wezwa kumemeza umbhobho i-loudspeaker iduma istadium sonke ukuthi uDanny akeze e-control room. Lokho kwamthusa kakhulu uMichael ngesikhathi ememeza uDanny for ukuthi angayi lapho. noDanny wayengezwa ngenxa umsindo wabantu abasestadium. uMichael wazi watshela uFaisal kwiradio. Enhlanhla uFaisal wambona uDanny ehamba noMichael wayegxuma lapho ezama ukubalandela. Kanti ngaleso sikhathi igebengu eyise-control room zizombona nazo uMichael kwikhamera. Zatshela usuperintendent ezimthumbile ukuthi akathumele amaphoyisa akhe abamba uMichael. Nangempela zamthelekela zambamba uMichael. uMichael wayengayekile ukumemeza uDanny. Kanti ngempela uDanny uzothi ubheke emuva wabona u-Uncle Michael uyisana namaphoyisa wabona ukuthi konke wrong. Khona lapho wafika uFaisal wathatha uDanny wahamba naye. Emva kwalolo sizo likaFaisal uMichael noDanny bagcina bekwazile ukuhlangana. uFaisal wababiza ukuthi abamlandele efuna ukuyobakhipha kwenye indawo yokuphuma i-secret exit. Nokwathi lapho sebeyophuma ngaleyo secret exit uMichael wasola ukuthi kukhona ongahambi kahle wabamisa. Nokwathi mayesondele ebhekisisa uMichael wathola ukuthi kule exit icushwe ngebhomu for ukuthi makukhona umuntu ophumayo ukuqhuma. Nokwathi mayeqhubeka esama ukuyobheka ngaphansi wafica ukuthi kunenqwaba yamabhomu acushwe ngaphansi kwe-control room. uMichael wabe setshela uchief
uchief ngaleyo mabhomu awaficayo lapho. Nokuyilapho isekela lakho uChobe noCaptain Reynolds bathatha isikhathi sabo bechazelana ngocwaningo nangolwazi lalezo yiqhumane ezayiplantwe ngaphansi kwe-control room. Why place it under the control room? They'd die in the blast as well. Amaphoyisa avumelana ngokuthi isizathu esenza ukuthi uGeneral Arkady angawaqhumisi lamabhomu kwamanje ingoba engakamtholi umfowabo uDimitri. Athi saphikisana lapha amaphoyisa uMichael wawatshela ukuthi angamfuna azamthole yena uDimitri la stadium mabe ngathatha uDanny noFaisal babe safe. Kwathi sekuvunyelwene uMichael waplana about ama-details ale plan yabo ngokuvumelana namaphoyisa noFaisal nokuvikela ilocation yakhe uDimitri ukuthi ingachaphazeleki abantu abengenacala. Ngesikhathi uMichael eseyimisele ngokuqala le mission enobungozi, uDanny wayengayizwisisi etshela u-Uncle Mike ukuthi akayiyeke lento ngoba nasekuqaleni washonelwa ubaba wayesindisa iy'mpilo zabantu. Njengamanje akafuna ukulahlekelwa u-Uncle Mike naye ufuna ukwenza same thing. uMichael watshela uDanny ukuthi ucela amthembe, yonke into azoyenza la kule mission uyayazi ukuthi izophumelela. Kwasuka lapho wahamba uMichael ngaleso sikhathi kwasekuqala second half ye-game. uMichael waphuma kuleyo ndawo ayecashe kuyona waphuma esegijima. uVictor wethuka uma esembona kwe-security camera. uGeneral Arkady watshela uTatiana ukuthi akathumele wonke umuntu. Tatiana! Send everyone! uMichael wabona lamadoda athunyelwe uGeneral Arkady ehola uTatiana. Wagijima wangena ngomunye umnyango wathatha isithuthuthu sama-paramedics wabaleka ngaso bamjaha. Kwathi kusaqhutshwa nokujahana kanjalo uMichael wazibona eseserufini ngaso isithuthuthu ememeza uFaisal kwiradio. uMichael etshela uFaisal ukuthi akamlethele uDanny la ayemyalela khona. uMichael wazama ukustopha uTatiana ngokumdubula kodwa angamnemba. Ukuqhubeka uMichael enzela ukuthi kube safe uDanny. Waxhuma ngesithuthuthu indawo ephakeme kakhulu engango-2 meters wonke ukuthi ehlele ngakwistendi sababukeli bebhola ngasesayidini le-Dynamo yaseRussia. uTatiana wayesecasulwe ukuthi uhlulekile ukubamba uMichael. Wamemeza uVictor eradiyweni emtshela ukuthi akalandele i-movement kaMichael kuma-stand. Ngesikhathi uMichael eseqonde kuDimitri wethuka kakhulu uGeneral Arkady mayebona umfowabo adukelana naye 17 years ago. Ngesikhathi uMichael ekhuluma naye uDimitri ofunwayo, uGeneral Arkady ngendlela ayesathuke ngayo wayesachokhekile. Lokho kwenza uTatiana washintsha amaplani wajaha uDanny noFaisal akuphelanga isikhathi wabathola. uMichael wabonakala segijima noDimitri emkhombe ngesibhamu emhlane emchazela isimo esenzekayo. Kwaqhamuka lamadoda ayethunyelwe uGeneral Arkady adubula uMichael noDimitri ngokuthi yayincane leyo ndawo ababecashe kuyona. uMichael wasebenzisa i-experience yakhe yasebusosheni wadubula waqeda lawo madoda elekelelo nawukushaya iqhumane ezisemva kwabo. Emva kwesikhashana uDimitri noMichael base beserufini sebelindwe i-helicopter yamaphoyisa. Futhi uMichael wethuswa ukuthi uFaisal noDanny abekho la bekumele bafice khona. uMichael wamemeza uFaisal kwiradio. uFaisal wayephaphama equlekeni. uMichael naye watshela lamaphoyisa ukuthi ngeke abanikeze uDimitri mayengekho uDanny noFaisal. uChief Commander wamaphoyisa wayethole sedidekile ngenxa yesinqumo sika-Agent Cho owathi akubulawa uMichael bese kuthathwa uDimitri. uChief waphikisana nalo umbono ka-Agent Cho, yingakho abona kungcono vele adubule kwaMichael kwaDimitri bonke. uCaptain Cho wayesecasukile wayeseblame uCaptain lethi wenze ngamasibomu ukuthi ageje abantu ababili ngabe badubulile uMichael noDimitri. Wafika khona lapho uChief wayesecasukile ethethisa u-Agent Cho owamthethisa wazomlahla phansi ngesibhakela ngenxa yokwenza izinto ngenkani yakhe. uDanny owayeseboshelwe esitulweni kwi-control room ebuka abantu ababejabulela ibhola bengazi nokuthi istadium esisengozini yokuqhumelwa amabhomu, ebuza kuTatiana ukuthi sengaze abulala abantu abaningi kanje ngenxa yokuthi ufuna umuntu oyedwa. He would kill all these innocent people just to kill one person. uGeneral Arkady watshela uMichael kwiradio ukuthi ucela amlethele umfowabo uDimitri. uMichael kwamcasula lokho esecabanga ipressure anayo ekuthini fanele asindise ingane kamfowabo uDanny. uMichael watshela uGeneral Arkady ukuthi mangabe efuna umfowabo uDimitri akamlethele ingane uDanny, yena uzomlethela uDimitri bashintshana. uGeneral Arkady benoMichael banyukela phezulu erufini kuyoshintshana ngey'boshwa zabo. uGeneral Arkady wathi utshela uDanny ukuthi akahambe aye ku-Uncle Mike. uDanny wayengamthembi uGeneral Arkady watshela u-Uncle Mike ukuthi uGeneral Arkady mayeke wathola ubhuti wakhe uDimitri uzobulala bonke labantu abagcwele la stadium. You. Go. Give him his brother, Uncle Mike. He'll kill all these people. uDanny ngokuthi wayengafuna ukuya kuMichael ngenhloso yokuthi ufuna ukusindisa labantu, uMichael waze watshela uDanny ukuthi okungcono abahlangane endleleni-ke basuka sebehlangana. Kanti kuzothi sebephakathi nendawo bengakahlangani kwaqhamuka amaphoyisa avulela ngenhlamvu kula madoda afuyena uGeneral Arkady. uDimitri wavela wabamba ingane uDanny babaleka naye. Wathi uGeneral Arkady ejaha umfowabo uDimitri. uTatiana wayethi uzopha i-revenge ye-boyfriend yakhe ebulawa uMichael balwa kanti bazolo basuke phezulu erufini kanti uTatiana uzoshayeka ngendlela ezombulala. Nokwathi eseshona uTatiana watshela uMichael ukuthi ayikho indlela azomisa ngayo lento. There's no way to stop it.
uVictor wagcina ekwazile ukubamba uDimitri noDanny wangena nabe control room. uGeneral Lacardi watshela umfowabo uDimitri ukuthi uyamxolela ngesikhathi emhaka, ngesikhathi etshela umfowabo ukuthi bendawonye bangaqhubeka nalomzabalazo wenkululeko yabantu basezweni labo. u-Arcady watshela umfowabo uDimitri ukuthi kufanele aziveze ukuthembeka kwakhe ngokuthi adubule uDanny ambulale. Wamnikeza isibhamu, wasithatha uDimitri leso sibhamu watshela umfowabo ukuthi yena wayeze wafake ukufa ngoba wayengafuni ukuthi kulokhu qhubeka kufa abantu abaningi, ngcono kufe yena. Wenza okungalindelekile uDimitri ngoba wayedubula yena. uGeneral Lacardi kwamthutha kakhulu ukuyibulala komfowabo uDimitri, waze wacasukela kuVictor wamdubula wambulala. uMichael wabona ukuthi leli bhomu selizoqhuma, watshela uFaisal ukuthi uyazi ukuthi kuzoba ne-chaos estadium kodwa akatshele bonke ababukeli bebhola baphume ngokushesha estadium. Nokwathi lapho sekusele kancane ukuthi umdlalo ufike ku-90 minutes wokuphela kwegame, uGeneral Lacardi wavalelisa ngokuyiqhumisa noDanny kwi-control room. uMichael wamudla kakhulu uNembeza ukuthi athathe ingane kamfowabo izofela la estadium. Kodwa uMichael wanotice umehluko ka-5 minutes kulezi yikhathi ezimbili ezayidisplay khona la estadium. Wabona ukuthi le video announcement bekudlala i-pre-recorded, bekungadlali ivideo elive. uMichael wabona ukuthi uGeneral Lacardi ubesebenzisela ukuqhuma njenge-chance yakhe ukuthi akwazi ukubaleka kahle. uMichael owayesenalo ithemba lokuthi uDanny usaphila ngesikhathi emmemeza. uMichael wabona uGeneral Lacardi edonsa uDanny ebaleka naye. uDanny washaya uGeneral Lacardi ngekhanda. uMichael wadubula uGeneral Lacardi wambulala. Ngemva kwesikhathi uMichael noDanny baphinde bahlangana. Nokwathi emva kwesikhathi babona ukuthi noFaisal usindile kulokho ukuqhuma kalemalanga. noRachel uMakaDanny wagcina ehlangene nendodakazi yakhe. Bahlangana bonke sebebonga ngosizo likaFaisal bephuma estadium. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories of Beat.